Siyathokoza Edlozini. Ingane zedlozi izinto efuna sizikhulume nje sizibeke ngoba uma singazikhulumi angithi ngeke sikhule. Angithi sohleze siblame idlozi, sohleze siblame abantu, sohleze siblame izinto. Angithi ngoba sisalwe siney'phiwo, sinemoya singafani nabanye abantu. Angithi sisalwe sobhekana nomzima ney'nkinga namacala. Angithi nokungcola kwezinto angithi kufanele zilungiswe. So sifuna uyikhuluma le nto le. Ngoba nathi ngazedlozi besibe stubborn kakhulu. Yabona, and ngeke ukukhule edlozini uma usuhleze wena ukukhomba abantu, ublame abantu njalo. Yayibona lona ngeke ukhule. So la ngikhona-ke kule video le angithi into enifuna unifundisa yona, unikhulisa kuyona. Uma ukhula edlozini vele uzobhekana nezimpi zakamoya nojasi ezenyama. Angithi kodwa kakhulu ezakamoya. Kuyafana nokukhula. Angithi khona iy'teji odlula kuzona as ukhula. Angithi ukhula lezo y'teji lezo okade ukwenza kuyabo ukuthi hayi lokhu akungifanele, lokhu akukho right, lokhu wrong. Ngiyakhula manje ingqondo yami iyaqaqeka. Angisakudingi lokho eduze kwami. Nasedlozini kunjalo-ke. Ngoba khona umuntu osalwa impi. Angithi eya 10 years ago usayilwa namanje. Uthi ayinqobeki leyo mpi. Cha, ayikho leyo nto leyo. Ayithi ayinqobeki impi wena ongakhuli. Impi yohlezi khona uma wena ungakhuli. Iyafana noma ukhula nje empilweni yakho. Uma khona into ongaziyeki, ongazikhuzi kuzona, zizobe zibuya kuwena. Ayithi ziyinkinga wena ongakhuli. Yabona lona? So asiye ublame abantu, siblame izinto ngoba thina sikhuli. Zikhona izimpi zakamoya, angikuphikisi lokho. Kodwa ikhona impi wena oyilwayo iyakamoya. Efanele ngabe seyidlulile, seyipheli, sodlulile kuyona. Angithi ayikho that deep. Ingoba wena ukhuli. Khona into ozenzayo as umuntu, khona into ohlulayo uziyeka, ukwazi ukukhula. Ngoba edlozini uma ukhula nezimpi ubona ngazi ukuthi okay le mpi la isangihlaseli, le mpi angisabhekene nayo, senginqobe sengidlulile kuyona ukuthi ngiyakhula. Ngeke ubhekana nempi yakamoya 5 years, 10 years. No, akusayona impi yakamoya leyo. Uwena ongakhuli. Uwena onjani ongakhuli. Ukuthi khona into ozenzayo esidala ukuthi leyo mpi ayikulandele. Unisoblame idlozi, soblame abantu. Ngeke ukwazi uhlezi ublame idlozi. Angithi ublame abantu njalo. Okukhule nawe uyingane yedlozi, ukhombisa ukukhula ukuthi uyakhula ngokwamoya. Umuntu okhula ngomoya simbona kanjalo. Yayibona? Wathi umuntu hayi mina ngilapheki, kade ngizama, kade ngenza kanjani ngilapheki. Ayikho lo nto, ayikho into engalapheki. Yayibona? The only time into ingalapheki idlozi lakho mase likudumile silikushilo ngoba azange ulihloze, azange ulilalele. Ilapho ayikho into engenziwa ke lapho ke. Idlozi lakho mase likushile. Angithi it's only time ungeke ulapheke lapho. Asiyeke lento masingakhuli thina. Angithi siblame izimpi zakamoya. Vele uma ungakhuli entweni izohlezi kulandela. Izobuya ngathi idise kuphela iminyaka iphinde ibuye. Wena kube ngathi uyaloya, kube ngathi abantu abavusela izinto zabo. Cha, ingoba ukhuli wena. Umuntu okhula kwedlo simbona ukuthi izimpi ade ebhekene nazo before angithi asisamlandeli manje ngoba it's not about izimpi obhekene nakho wena yourself. Wena uyakhula na as umuntu, uyazama uziqoqa uziphathe ngale ndlela ofuna uziphathe ngayo. Akisho khona umlingo. Angithi ufuna ukhule kuyonke into same time. Kodwa ubonakala umehluko ukuthi okay la so khona umehluko, okay la sengidlulile, okay la ngiyazama ukudlula. Ngoba it's not just about idlozi kuphela nezithunywa, it's about wena. Ngoba sinomkhuba ukuthiosikhula idlozi nezithunywa thina sizibeke eceleni thina. Uzibeke eceleni ngoba yonke into oyenzayo wena empilweni iyo decide uyakhula edlozini noma ukhuli. Beside nje idlozi kuphela. Wena yonke isinqumo osithathayo, yonke into oyenzayo iyona futhi decide ukuthi uyakhula edlozini noma ukhule. So asiyekubheka nezimpi for iminyaka eminingi sibe sikhomba abantu, sikhomba lokhu kanti wena kunezinto ozenzayo angithi esingakhulisi esikuphinisa bheka usame thing, bheka usame thing. Into ibuya kaningi kanti wena ungakhuli. Uma ukhula sibona ukuthi khona izimpi ongasazili zakamoya, ukhomba ukukhula ke lokho angithi. Ngiyabonga kakhulu.